mncane. So impilo yokuthi uzalwa umuntu owayemkhulu nawe futhi uyaziwa into esengijwayele futhi engakhula ngayo. So kwesinye isikhathi abanye abantu baye bey'tshela ukuthi eish yazi kumnandi ukuba lo mfana ngoba nakho edumile ezalwa umuntu odumile. Kanti ey'khathini ey'ningi akubi mnandi ngoba abantu abaphili ngendlela efanayo futhi abadli ngendlela efanayo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu uma ephuzile egcine ekhuluma izinto naye ekangayinaki ngoba eqiwa injabulo ekangayinaki mhlawumbe engagcina zikulimaza. Kodwa inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli be-Select Africa TV. Okwami ngingakubeka ngazuthi kuhlukile yabona. Mhlawumbe kungahluka kunabanye ngoba baningi abantu abamaqhawe abaney'ngane futhi nazo ziyaphila. Kodwa okwami ngingakubeka ngazuthi kuhlukile ngoba okuhlukeni kwakhona mina abantu ngabajwayezwa ngisemncane kakhulu yabo. Ukuthi nje ngazi abantu ngizazi ukuthi uma ngiphambi kwabantu wenza kanje abantu bakujabulela kanjani. Ngayifunda leyo nto ngisasemncane. So impilo yokuthi uzalwa umuntu owayemkhulu nawe futhi uyaziwa into esengijwayele futhi engakhula ngayo. So kwesinye isikhathi abanye abantu baye bey'tshela ukuthi eish yazi kumnandi ukuba lo mfana ngoba nakho edumile ezalwa umuntu odumile. Kanti ey'khathini ey'ningi akubi mnandi ngoba abantu abaphili ngendlela efanayo futhi abadli ngendlela efanayo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu uma ephuzile egcine ekhuluma izinto naye ekangayinaki ngoba eqiwa injabulo ekangayinaki mhlawumbe engagcina zikulimaza. Kodwa ngokuthi thina sesajwayela sekwagcina kuyinto esiphila ngayo. Abantu sesiyabazi ukuthi baphila kanjani ba-react-a kanjani over thina. So into esesayijwayela nje ukuthi abantu umuntu ukhuluma nakanje nakanje kumele nawe futhi ube kwi-level yakho ukwazi ukuthi abantu baphathe ngendlela yokuthi nokuthi. Lapho-ke abantu bothi bekuthanda nawe ukwazi ukuthi ubathande bekwazi ukunika leyo support oyidingayo. Mfowethu eyazi wayibeka iyacaca. Ngifuna ukuzwa la lusanda nakho manje when decide ukukhipha i-album. Abantu uma ubheka noma uma ungena nje ucabanga uqala ukucula nomqondo ukuthi vele ngoba baba wami wayicula abantu bazongemukela ngenxa ukuthi ubaba wayicula noma wena uma uqala ukucula ungena nje kuwena. Ekungeneni kwami ukucula mina ngangena ngokuthi ngifisa ukuthi ngiqale eyami into. Ikakhulukazi okwami kuwest futhi yabona futhi ngoba sazalwa umuntu owayemkhulu ecula kakhulu. So kwaba west ngokuthi abantu balindele ukuthi noma lo mfana uzalwa ubani thina sifuna lento le yenziwe ubaba wakhe yabo. But kancane kancane kogcina kuvele ukuthi mina angihlosile ukuthi mhlawumbe ngenze njengaye noma ngilingise yena. Mina okwami ukuthi ngiqalele elami igama ngizakhele okwami ngizenzele into yami ezokwazi ukuthi abantu beyiqale bese beyijwayela futhi beyithande. Kube ukuthi umfana wafika nokuthi yena enze okwakhe ngoba loya muntu loya mfowethu wayicula kakhulu wayicula kakhulu into efana noNkulunkulu leya engeke saphinde ibe khona emhlabeni. Akekho noyedwa umuntu owakwazi ukulingisa loya muntu. So indlela engakhona so angifisi nanokuthi mhlawumbe ngiye ngizame noma ukuthi ngivale isikhala sakhe. Akekho umuntu owesivalile lesa sikhala. Lesa sikhala sikhulu kakhulu zinkulu kakhulu lezayicathulo. So akekho umuntu ongakwazi ukuthi efikele lapha. Mina ngoba ngingena emculweni ngenza okwami ngizozenzela okwami okuzoqala ngegama lokuthi kwafika nolusanda bese ku-introduce kubantu beyazi ukuthi uma kuzophuma into enje iqhamuke ngolusanda. Babukeli be-Select Africa TV nginemfana la webhova ulusanda. Umfana okhiphileke kwi-album yakhe abadlwane bebhova uyena umfana ophethe lelo qembu. Ingoma ezimnandi ezihlabahlosile ngike ngasho ekuqaleni ukuthi zinamanoni ahlabahlosile amnandi kakhulu. Mfowethu usayichaza usayibeka njengoba uthi awufisi ukufana nobaba wakho noma wenza into eyenziwa ubaba wakho ngoba wayenza into enkulu kakhulu. Kodwa into esibukayo mhlambe umuzwa wakho uma ubheka abantu iningi labantu la kumaskandi athi umuntu ngangibukela kumgqumeni abanye bafisa ukwenzisa kwakhe kuye kuthini wena? Mina leyo nto leyo ngiyibona inhle kakhulu kimi ngesayidi lami. Mina nginokuyibona engazuthi ngiwumuntu ozalwa ebukhosini obunjengobukashaka. Ukuthi sizalwa ebukhosini bomuntu owenza ukuthi kuhlangane zonke izizwe ziphathwe umuntu oyedwa ngokuthi kube wuye lowo muntu ozoba inkosi. Bonke umuntu ozolandela uzobe inkosi ngokuthi walandela entweni eyayenziwa wuye. So mina nokuyibuka kanjalo le nto le ukuthi shithi kumaskandi ngoba wonke umuntu othi mecula kukancane uthola umuntu mhlawumbe ethi mecula
ethi ngilingisa ubaba uSandile Mbongwa, ethi ngilingisa uMtshengiseni, ethi ngilingisa oBhekumuzi yabona. Bonke labo bantu labo kukancane bakhona abantu abalingisayo kodwa kukancane i-90% omaskandi balingisa lo muntu okuthiwa umgqumeni. Bonke bacula lokushungayo. So leyo nto leyo ngiyibona inkulu kakhulu kimi ukuthi kushuthi umuntu ngempela lo muntu lo wayezalwa umuntu owayemkhulu kakhulu futhi ehloniphekile emhlabeni. Yingakho nathi sokwazi ukuthi sihlezi sihlonipha silandela ngaphansi kwey'cathulo zakhe ayekwenza. Mfowethu uyayibeka iyacaca. Babukeli be-Select Africa TV ngeke bafowethu ngingayisho lento. Umfana kaMgqumeni-ke umfana webhova lo, umfana umnikazi womculo kaMaskandi bafowethu. Uyena lo nginaye namhlanje bafowethu sihleli sichile kumnandi ku-Delilected. Mfowethu i-album yakho wavele wayikhipha-ke manje sahlala salinda ngoba kade wasilindisa kodwa uthe mhla ka-29 wavele wayikhipha i-album mfowethu. Iney'ngoma ey'hlabahlosile ngicabanga ukuthi ey'trenda kakhulu babukeli be-Select Africa TV. Umuya kwi-social media likhona idlozi lotshwala la ayishaye khona noLimit mfowethu. Ingoma yakho mfowethu leya ngoma itrenda kakhulu. Uzizwa njani ngaleya ngoma? Mfowethu angazi ngithini. Ngiyaqala ukuthi ngenze into ekanje ukuthi kuke kuthiwa khona ingoma engeyami etrendayo. So indlela engizizwa ngayo ngijabule kakhulu indlela abantu abayamukele ngakhona cause ukuphuma kwayo le album akukho la ngeke ngayiphusha khona noma ngenza ukuthi bengakaze ngiyinike isikhathi ukuthi ngiyiphushe. Yayingenela yona kubantu bayithanda futhi kwase kutrenda le ngoma ethi idlozi lotshwala nami ngakuthokozela lokho. Leyo nto leyo ikhomba ukuthi kuningi engisangakwenza emculweni, kuningi esisazokwenza esisazokujabulisa ngabantu mabe masikwazi ukuthi kube khona esikwenzayo bese bekuthokozela abantu ngalendlela bakuthokozela ngakhona. Bafowethu ngiyajabula kakhulu isupport abantu abasinika yona ngiyayibonga. Umsebenzi usuphumile, ama-CD akhona, ama-USB bafowethu besisawenza awakaphumi kodwa ama-CD akhona zikhona inamba. Mawungaye epage lami ibhova elincane SA ngiyayibhala iy'namba zabantu ekumele nibafonele uma benifuna ama-CD. Njengamanje futhi siwaphethe njengoba sila edrobheni namuhla sowahambisa yonke indawo singene wonke amahostela sihambisa ama-CD sisuka njengamanje le kwamasho. So umsebenzi nje siyazama ukuthi siwuphushe. Ngiyathemba futhi ukuthi kubantu uzofika ngale ndlela ekumele ufike ngakhona. Mfowethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca. Mhlampe kule album yakho uma uyikhipha nayi babukeli be-Select Africa TV uyiphethe ikhona sikhona bafethu nimlandele ey'nkundleni zokuxhumana nibheke ukuthi itholakala kanjani ngoba cabanga ukuthi nakuzo zonke iy'nkundla mfethu ikhona niyifakile. Ikhona yonke indawo. Ngicabanga ukuthi mfowethu le ngoma la mfowethu ayi ngizwe isiginci sidlalwa kakhulu lapha. Mfowethu ngizwe isiginci sidlalwa kakhulu.